Ngibingelela wafethu sekusile sayimini ufoko amasango. Ngithi asilekelelaneni sikhumbuzaneni izimo zempilo nokukhula ukuthi kunjani. Kungelula. Yabona kunento engeke ngithi abantu kufanele bayifunde bayazi lesikhathi sempilo samanje ayive ibukhuni impilo manje kakhulukazi if kule ndlela yethu ye-disability. Yabona ngangena kwi-disability ngumuntu onomali ngachaza ukuthi umuntu onomali senzela ukuthi ukwazi ukuhlukanisa i-disability nomuntu angazi ukuthi ngamchaza kanjani ingakho ngithi onomali means onomali osaphila impilo leya okuyiyona engahlanganise lutho i-disability nane mentally what osawuyena ingakho isikhathi ngithi normally. Yabo ngaba kwi-car accident ngashayeka izandla neinyawo ngoba ngilimalela emqaleni lamathambo awu3 ala kumina wasekho sekuplane ngaba u-C4 C5 quadriplegia. Yabona umunye umuntu ayayibuza ukuthi pho uphila kanjani wenza kanjani. Ngithi mangimchazela most asazi kakhulu ngokuthi sikhula kanjani masabantu ngobani kunezimo ezabakhona eSouth Africa e-Africa nje sagcina singasakwazanga ukukhuliseka ngendlela as umuntu omnyama wafatha akhuliseke ngayo kwagcina sekumixana sekuphambana izinto zosiko. Mina I am a chosen umuntu wachozwa ukhokho wami ukuthi uyena lo wamfana uyena oyovusa ikhaya ngoba ikhaya diseliwe. Impilo yami yasuka njengebhanoyi ngikhula ngina 20 yayi high kakhulu kodwa yaphela ngesecond ngafa izandla ngafa inyawo kwasala ikhanda. Imagine uthi uzoyiqala uyithini impilo yakho kodwa namhlanje ngiyaphila ngiyazama kakhulu noma mina ngingakayenzi into engifisayo kodwa lokho enginakho okwenzakalayo impilo leyo. As umuntu ochuziwe ukuba umuntu ochuziwe uba senkingeni ngoba ukunganakeki on the other side ubunakeka ngokugxekwa ubuzondwa uzondela izinto ongazazi ngokuthi uphila kanjani mawuphila kanje uyenza kanjani lento thina isihlula kanti nami angihambi ngedwa ngihamba nabe ngihamba nabo. Yabo uma be umuntu osaziyo isiZulu nosiko uzongizwa mawungazi ngokhomenta ungibuza ukuthi ngiqonde ukuthini. As a chosen nginezinto engifike ngazenza engatshelwa ubaba ngangimthelela ukuhamba lezulu ethi uthunywe umkhulu wathi kuthiwa hamba uyovusa ikhaya ngitshela ukuthi angithi ngiyaqala ukusebenza khabane ngisebenza kuyona ngihola kahle ngimncane ukhala wonke umuntu uthi imali engakumncane kangaka kanti leyo mali leyo imali ekuthiwa hamba okwenza ukuthi futhi basebebona ukuthi ngeke ngikwenze. Ngalimala ngithakathwe ekampanini ngaya kumuntu wesiZulu wangilapha ayeseyangitshela ukuthi goduka washo lento yasho yilo baba ngitshela ukuthi ngilokhu ngithi okay ngizogoduka ngathi ngiprepayile ekampanini ukuthi ngizokwehlisa igrade ngoba lapho sengifuna ukuphuma isikhathi esithile ngikwazi ukuthi ngitravele ngibuye njengoba beshilo. Ngitshela ukuthi bathi bona nginamanga futhi ngeke ngize ngiyenze leyo nto sengiprepayile sengivumile bangishaya khona kunjalo. Yabo
bathe uma bengishaya khona kunjalo bangibuyisa nge-wheelchair, izandla yisasebenzi, inyawo yisasebenzi. Bathi le ndlu ebathi ngiyakhe ngizoyakha ngani, ngizocabanga ngekhanda ngisebenze kanjani ngezandla. Yabo ukuthi if umuntu okuthiwa you are the chosen emndenini ukuthi uzoyenza lento, usuke ukhonjiwe ukuthi uzoyenza. And futhi if wabanikeza isikhathi ukuthi kanjani wakwazi ukuthi ukhuleke, idlozi likucelele kumdali uNkulunkulu, lento oyifunayo izokwenzeka. Ukuthi kanjani but izokwenzeka. Ngikuleyo journey ke nami ukuthi sike silimale, ungashoni ngapha nangapha ubuze ukuthi ngize ngilimala, ngilimaliswa yini, ngilimale kanjani njengoba ngenza mina. Ngobani? Angithananga sane ngahlala nje ngoba angi-understandanga izinto engatshelwa zona ngingakalimali. Kanti mase ngiyibuyisa sengilimele, umqondo wami wathi eqhubeka, kanti vese namaphupho ebusuku ayengitshela, kanti vese ngaphupha inyanga yonke ngingazi, kanti lelo phupho lalingitshela ukuthi sebediniwe, bangikhuza ngizwe. Yabo, bangishaya, bangithatha ngenkani-ke manje ukuthi angizoyenza lento abayishoyo. Namhlanje ngaludonga lude lungakaya iy'ndonga njengoba ngangitshela ukuthi angiplastelile, but kodwa ngiye ngithi uma sengiplastela uplastela once, ukuthi kanjani kuyenzeka. Bavumele, and then mase uyabacela ukuthi abakusize, uthathe lokho nalokho, hlanganise kuyenzeka. If you are the chosen, uwumuntu okhethiwe emndenini, abadala bayokulekelela bakusize. Bayisabi, ungayisabi leyo mpilo. Phela zazi ukuthi ngilimele ngidlelani. Angisho eyokuganga, uhamba ugange. Yabo, mhlampe ungenzeka ukuthi umfana oyena osekhaya, uphume wahamba nawe ufuna amadlela aluhlaza, uthe uma ufika lapha walimala indlela ongayiqondi, hamba uku-check ukuthi kwenzeke yini eyenzeka ukuthi kuzobe njalo. Bazokuphendula noma namaphupho akho ebusuku bayakutshela, bazokuphendula. Singagxeki sikhombe, kanti sisuke sabantu abanikeziwe into phela ngokuthi asazi, sigcine sesishayeka njengoba kwenzeka nakumina. Nakho ngiyaphila, ngineminyaka eminingi ngihleli kwi-wheelchair, mincane enganginormally, ngingalimali engiphilile, but engiphilile eminingi ngihleli kwi-wheelchair. Kuyaphileka, ubunzima bukhona but kuyaphileka napho. Asilakeni isicommenteni, ningibuze ukuthi ngithini, ngiqondeni. Ngelinye ilanga ngifisa ukwenza ividiyo eyoba yinde, mhlawumbe iyoba ku-YouTube, ukuthi ngimchazele ukwenzakalani, mhlawumbe nomunye umuntu okukhanyiseleka nakuyena, kuvuleke nakuyena. Ngobani? Silimala sibancane, singenayo information, singatshelwanga, singafundiswanga. Ngobani? Singene kakhulu kwinkolo, sakhohlwa ukuthi abantu abamnyama. Bathi uma bebuya labo, buka nje umndeni wami ngabe ukabili kathathu. Ngobani? Besibhilonga kakhulu ngala enkolweni, sakhohlwa ngala, lasho uswazi. Nakho kodwa sengilungisile, sekuyaphileka. Silakeni, subscribe-eni, sikhomenteni. Thank you.